Eka, lokhu yebo, izimpande eziyisimanga ngempela. Konke lokhu kutholwe ngendlela entsha yokuhlukanisa izihlahla emoyeni ngendlela ye-STA. Ubuwazi ukuthi le ndlela isebenza kangcono kakhulu kunendlela evamile yokuhlukanisa izihlahla. Ngenxa yale ndlela, uzokwazi ukuthola izihlahla zezithelo ezintsha ngokuphumelela okukhulu kakhulu. Ngisho nasezihlahleni lapho ukuhlukanisa kuvamise ukudala izinkinga. Namuhla ngizokufundisa. Lalela, siqala manje. Into yokuqala esizoyidinga. Kuzodingeka ibhodlela lepulasitiki elingaba likalitha noma elingaba yikota yegaloni fish. Manje sizolungisa isitsha. Ngomaka sibhala uphawu cishe kumasentimitha ayishumi okungaba ngama-intshi amane. Leyo izoba indawo ephakeme yesitsha sethu. Ngemuva kwalokho sibhala umuka usuka maphakathi kwekhava yebhodlela uye kulolo phawu. Kuyoba yikho kanye lapho sizovula khona ibhodlela. Manje, ngommese noma ngezintshebe, sizosika yonke indawo esayimaka ngaphambili, kancane kancane, singasheshi. Sizokwenza kanje. Manje sekuyisikhathi sokuvula isitsha. Ukuze sikwazi lokho, sizosika umuga wonke mbu. Esawumaka ngaphambili. Sizokwenza lokhu ngommese size sifike engxenyeni eqinile kakhulu yebhodlela, okuyindawo lapho kufakwa khona ikhava. Lapho sesifikile lapho, sizosiza ngezinsimbi zokusika ukuze siqede ukuvula. Uma ungenazo izinsimbi zokusika, ungasebenzisa isaha encane noma iyiphi enye ithuluzi lokusika elizokwenza umsebenzi ube lula. Sizokwenza kanje. Ulungile, manje sesilungise isitsha sethu. Manje sesiya kukhava. Ikhava nayo kufanele siyilungiselele igatsha esizolisebenzisa. Ukuze sikwazi lokhu, senza imbobo ecishe ibe nobubanzi obufana negatsha lapho sizokwenza khona i-accord. Akudingeki kube kuphelele ngokuphelele. Okubalulekile ukuthi kufane kahle ukuze inhlabathi ingaphumi kalula kamuva. Uma sesiqedile ukwenza imbobo, senza futhi ubusika ohlangothini kukhava. Lokhu kusika buzosisiza ukuthi siyivule kancane bese siyifaka nxazonke zegatsha. Sizokwenza kanje. Manje sibeka ikhava egatsheni. Siyahlola ukuthi ingena kahle yini. Futhi uma sesibona ukuthi ifanele kahle, singaqhubeka nengxenye elandelayo. Uma sesilungiselele isitsha kanye nekepisi elizoya ngaphansi, manje sebusele ukuthi sakhe ikhava engenhla ezovalela isitsha uma sesiligcwalise ngenhlabathi. Ukuze sikwenze lokhu, sizosika cishe u-2.5 cm, okusho cishe i-intshi eyodwa, ukusuka ezansi kwale bhodlela esiyisebenzisile ngaphambili. Manje senza ukusika okuqondile kuze kufike maphakathi. Futhi sisebenzisa isikele noma ummese, siqhubeka sandisa imbobo emaphakathi kancane kancane. Usayizi wembobo uzoncika ebubanzini bwegatsha esizolisebenzisa. Akudingeki ukuthi kuphelele kahle. Ulungile, manje sesilungise ngokuphelele isitsha sethu. Manje sekuyisikhathi sokubuyela esihlahleni siqale inqubo ye-accordo Ario N Estrella. Into yokuqala esizoyenza ukwenza ukusika okuyindilinga nxazonke zegatsha lonke. Kumele sifike emthini uphobo, ngakho sifaka kahle ummese ukuze sisike uqede isikhumba somuthi. Uma sesiqedile leso sika sokuqala, sizokwenza ubusika obuqondile okuningana. Kulokhu kuzoba cishe amasentimitha 5 okungaba ama-intshi 2. Nakuba lesi silinganiso sizoncika kusayizi wesitsha enisihlelele. Okubalulekile ukuthi yonke le ndawo igcine isingaphakathi ebhodleleni bese senza njengasevidiyweni.
Ngiyabonga. Uma sesiqedile ukusika konke, manje sizovula kancane kancane ngayinye yalezi ziqephu zesikhumba somuthi. Sizosebenzisa ummese ofanayo ukusisiza ngalokho. Sizokwenza lokhu ngokucophelela okukhulu, singasheshi, sizama ukugcina zonke iziqephu zesikhumba somuthi zisendaweni enhle ngangokunokwenzeka. Uma kwenzeka enye yazo iphuva ngesikhathi senqubo, akunalutho oluyingozi oluzokwenzeka. Ezinye zizoqhubeka zisebenza kahle umsebenzi wazo. Siyaqhubeka siziphakamisa ngayinye size zonke zivuleke ngokuphelele. Uma sesihlukanisile zonke iziqephu zesikhumba somuthi nezinkuni, manje sizozigoqa kancane kancane ziphumele phezulu. Sifuna ukuthi zithathe umumo ofana nenkanyezi njengalena engikukhombisa yona. Akudingeki ukuthi zonke zifane ngokuphelele. Okubalulekile ukuthi zivulekile futhi zigobile ziphumele phezulu. Futhi leyo ndlela yomumo iyona enikeza le ndlela igama layo. Uma sesibeke zonke iziqephu endaweni esiyifunayo, sizozibopha ngebhande elincane. Nokho ungasebenzisa noma yiluphi olunye uhlobo lokubopha. Siyalibopha kahle ukuze zonke iziqephu zihlale zivulekile, bese ekugcineni kufanele kubonakale kanje. Manje sekuyisikhathi sengxenye ebucayi kakhulu futhi mhlawumbe ebaluleke kakhulu kunawo wonke umkhiqizo. Sizozikloloda i-cambium engxenyeni engezansi. Njengoba ngaphambili sishiye cishe amasentimitha angu-2.5 noma iphuzu elilodwa lingekho lutho ngaphansi kwebhande, leyo yiyo kuphela indawo esizoyikloloda. Kumele sisuse ngokuphelele i-cambium kuleyo ngxenye. Kungani? Ngoba sidinga ukuphazamisa ukuhamba kwe-sep ehamba phansi. Kwenziwa kuleyo ndawo njengokwenziwa kunoma yiliphi i-akhodo ari. Ngale ndlela, isihlahla sizogcina izakhamzimba namahomoni obukhula ngaphezulu kobusika, obusiza ukukhishwa kwezimpande ezintsha. Uma sesilungiselele i-akhodo, manje sekuyisikhathi sokufaka isitsha. Ukuze senze lokhu, siyavula sisebenzisa ukusikwa okuqondile esakwenza ngaphambili bese sikufaka nxazonke kwegatsha. Kancane kancane siyakulinganisa, kuyaqhubeka kuze kube yonke indawo ye-akhodo isemaphakathi nesitsha ngokuphelele. Manje sekuyisikhathi sokufaka isithako somhlabathi. Kulokhu ngizosebenzisa umhlabathi okhipha amanzi kalula, noma ungasebenzisa noma yimuphi umhlabathi ojwayelekile ngaphandle kwenkinga. Lo mhlabathi awunakho okuthile okukhethekile. Okubalulekile ukuthi ukwazi ukubamba kahle umswakama. Kodwa ngesikhathi esifanayo kube nokukhipha amanzi okuhle ukuze kugwenywe ukuhamba kwamanzi amaningi. Njengoba ubona, imbobo esayenza ngaphambili eThekwini izovumela amanzi amaningi aphume kalula, kugwenywe ukuthi amanzi aqoqeke ngaphakathi kwesitsha. Manje siyaqhubeka sigcwalisa kancane kancane size sifinyelele cishe phezulu. Manje njengoba sesibeke kahle umhlabathi nesitsha sesisesimweni esifanele, sekuyisikhathi sokunisela okubuqala. Sizoyinisela kahle ngenhloso yokuthi wonke umhlabathi ube manzi kahle kusukela ekuqaleni. Kodwa-ke, kufanele wazi ukuthi imvamisa yokunisela izongcika esikhathini sonyaka okuso. Ukufakelwa komoya kuvame ukwenziwa ekupheleni kobusika noma ekuqaleni kwentwasahlobo, lapho isihlahla siqala ukusebenza kakhulu. Kodwa-ke, kuya ngesimo sezulu sendawo ohlala kuyo, kungabuye kwenziwe nakwezinye izikhathi zonyaka. Yingakho kunokulandela ikhalenda okubalulekile ukubuka umhlabathi. Uma sibona ukuthi usuqala ukoma noma usomile kancane, sizophinde sinisele ukuze sigcine umswakama njalo phakathi nenqubo yokumila kwezimpande. Manje sekufika ingxenye enhle kakhulu. Sekudlule cishe amasonto ayisishiyagalombili selokhu senza lokhu kufakelwa komoya. Bheka ukuthi kuyamangalisa kanjani impela. Izimpande ezimhlophe seziqalile ukubonakala yonke indawo esitsheni. Esikhathini esifushane kakhulu, isiphenduke inqubo yokumila kwezimpande emangalisayo.
Ngisho nasezivikeleni zokuqala, izimpande zokuqala zazivele ziqala ukubonakala. Ngaphandle kokungabaza, le ndlela yokufakelwa komoya ngohlobo lwenkanyezi iyasebenza ngempela. Uma sesinokufakelwa komoya okuvele kwahluma kahle, manje sekuyisikhathi sokukuhlukanisa esihlahleni esikhulu. Sika le ngxenye engezansi bese uyifaka ebhodweni eliphakathi nendawo eline-substrate enhle. Yifake amanzi kahle bese uyiyeka cishe isonto endaweni enomthunzi noma enokukhanya okungaqondile ukuze ijwayele kahle. Uma selidlulile lelo sonto, usungayibeka endaweni yayo yokugcina bese ujabulela isihlahla sezithelo esisha. Kuze kube lapha ividiyo yanamuhla iphela. Uma uthandile le ndlela yenkanyezi, ngicela ungishiyele ilike enhle. Yabelana ngayo nanoma ubani othanda izitshalo noma izihlahla zezithelo. Futhi ngitshele emibikweni ukuthi ungibuka kuphi futhi uzoyizama kuphi kuqala le ndlela esihlahleni sezithelo. Ngizojabula ukufunda imibono yakho nokwazi imiphumela yenu. Ngikufisela ukubingelela okukhulu. Sizobonana kuvidiyo elandelayo.